Libito lami angisuye vela kepha nami ngitawuvela kulabayophumelela. Labanye bathi angibe ngivuma ngivume ukuthi impumelelo ayisoze yangivuma. Njengalokhu-ke ngingasuye njabulo, njabulo uyilethile injabulo kulamndeni. Bandla ngisacela ukuprofetha egameni lenkondlo. Uma kwenteka ifika ingilosi ebumnyama, zicoze ungangiflatheli ngenxa yobuthakathaka bami. Yeyi ngoba ngiyafisa ukukhombisa imivimba nemanxeba nemeva lasemhlane wami. Yimpilo. Yimpi longayadi ngenangatati uthe uphelela. Yethuke indzaba ayipheleli lapho. Iphelele emaphakatheni. Kusukela kadzeni kwahlalwa phasi kwahlelwa ngetimpilo tethu. Yingakho ngithi na-Eva bakangakeva ngalomuvo lobekavuyo ngu-Adamu. Wokucala yacala ngelicala kuze kube khona umcoleli nemcondzisi ebandleni. Lento sayiqala samdlalo sangadlali sayindlala. Ephepheni ngepen sandlulela nam ngiphen indlebe ngifisile-ke kundlulisela. Nawa lamabili amathathu emqondweni ngimdlalele singokuqonda ngimdwebele amagama lento awaphimisa bese wona aphilisa nje bephilisa noma kuphikisa wona-ke ayasinzisa. Mhla sengiphenduke sengisidunu hhayi ukuthi ngabe ngibhalile kepha indlu yomhlaba iyabe isesedu kwesifuba sami. Ngokwenyama ngiyabe nginyamalele, ngokwamoya ngiyabe ngizulazula emoyeni.